Le nkondlo ngithi mangiyihaya bathi ngiqamba amanga. Babizana phambi kwami ukuzozwisana ngale nkondlo babodwa bayishaya indiva abanye bahleke baze baphunyuke lapho mina ngihlengezele inyembezi le nkondlo inzima. Nkosi ngithe thuma mina ngoba lelizwe seliyabhubha. Le nkondlo ngithe inzima kepha sengizozama ukuyihaya. Mntanami, ngicela uxolo kepha awunalo ilungelo lokungigxeka. Khongozela nazi inyembezi zami udle ugqoke uqhubeke nokuphila ngoba mina ngiphilela wena ngifela wena kanye nezono zabazali bami wena ngiqhubeka njalo ngikufisela okuhle ngakho-ke awunalo ilungelo lokungigxeka usuthi ngiqamba amanga. Ngisikhihla isililo maqede ngavumela abantu bangiphendula umata wenyawo. Ngigitshela ubusuku nemini kuhle kwembongola ngento yalutho emphakathini kepha bazi ukuthi ngiphethe izulu ngezandla. Ngiphethe izulu ngezandla kanye nokhiye wempilo yami okunguwe mntanami ngakho-ke thatha uqobo lami ungiphendule umpheme wokuphila ingunaphakade mese ungiphendula umanta wakho ngenyawo. Phela mina ngiphilela wena ngifela wena kanye nezono zabazali bami ngileke ngiqhubeke njalo wena ngikufisela okuhle. Ngakho-ke awunalo ilungelo lokungigxeka mawusuthi ngiqamba amanga. Mntanami ngikhumbula uhlobo lwempahla okade uyigqoka noyigqokayo mntanami ilona hlobo lamadoda ekade ngena ephuma lapha ekhaya eshintsha nakwesami isifuba ephefumulela kweyami indlebe amazwi alamadoda ethi mntanami akukho kwamahhala ngakho-ke mntanami ayikho into yamahhala uzudle bekumele ngikhale wena uzungakhohlwa ukuqhubeka ukhongozela iy'nyembezi zami uqhubeke ukhulu usuthi ngaphambi kokuthi ungibize ngamagama mntanami ngaphambi kokuthi ungibize ngomahosha mntanami ngicela uyibheke wena mhlengi wempilo yami mmeli wamacala ami nanoma ikuphi ofisa ukuba yikona empilweni ngenxa yomzimba wami Nami benginamaphupho, nami benginezifiso ngaphambi kokuthi ngishade, kepha ngavumela ukuthi lezo zifiso ngiyibone zenzeke kuwena. Ngakho-ke awunalo ilungelo lokungigxeka nosuthi ngiqamba.